We talk football SA. Orlando Pirates 3, AmaZulu 0. Baba Sithole, uthini Bhakane? Oh no, namhlanje ngizizwa sibe na 3 points. So stadium kwamanje asafuna okuningi kakhulu. Sifuna ama goal, sifuna ama points. Asekho isikhathi ukuthi sidlala ibhola elimnandi kakhulu mase kuso. Sesikhathini ngoba sigijimisa league. So mawufuna ileague every match makuvuma mayikhona ithuba lokushaya igoli ulishaye. Noma ungavuma ukuthi ushaye 4 ngoba nalawo magoli angasiza mase kuyophela isizini. Hayi vele uqinisile amagoli ibonakala ngathi azosebenza egcineni ngoba iSundowns iyawina, iPirates iyawina, iChiefs iyawina. Yebo kunjalo bhuti omdala. Wazi into engiyithanda manje abafana bethu. Noma ubani ozonika ithuba manje ama player wethu bayakwazi nawo bazibonakalisa ukuthi nawo bakhona. Ayi mhlawumbe nje basuka usebhenjini ngokuthi akaperform. Usebhenjini ngokuthi nalaba asuka base ground basuka bayenza kahle. So lento sisijabulela kakhulu ngoba ucoach wethu uzama ukunika bonke abafana ithuba manje. Bonke abafana sisibabonile namhlanje ondaba nawo ungenile namhlanje uthi ubonakalise namfana ukuthi no umfana naye uyeza umsendami naye futhi simbonile the new signing yethu naye kodwa siyayibona still uza kahle kodwa nami bengifisa nje ukuthi ucoach wethu umsendami amdlalise i-force 9 kwesinye isikhathi ngoba unejubani kakhulu type of player yakhe nje i-right mangamfaka nje ku-force 9 angawashaya amagoli amaningi kakhulu. Yebo so ucoach wethu na njengoba sikhuluma kanje uyasiza ucoach akathatha umsendama amfake ku-force 9 akashintsha nombuthuma lapho amuyise lapho ngoba i-winger ngiyabona hayi ukuthi ubhethi but the way speed ngakhona ne-force yakhe right i-defense vele usihlakaza yonke. Manje usuyisangoma yini ngibona lana ubhale ukuthi we need 3 points and 3 goals kwavele kwaba kanjalo usuyisangoma na? Cha akisona ebholeni ngiyisangoma uyazi bhuti omdala angivamisile ukugeja. Esikhathi esiningi mangikhuluma nabantu abaningi noma sibuka nje ibhola ngiyakwazi ukuthi ngibone igame ukuthi iya kuphi. So njengoba ngibona ngibhala ibhodi kanye ngithi 3 goals and 3 points. Lento angibhala ngephutha. Ngibhale ngiyazi ukuthi no lento izwenzeka vele. So ibhola bawufuna nje ukuthi ibhola ulazi kahle. Ufocus kulo first. Ukhona ukubona nje la kuro khona kuro la ku-right khona ku-right. Ungafeva into uyibona ukuthi ayikho ebholeni. Uzoba nenkinga uzogcina ungasakwazi ukuthi wenza into right ebholeni. Mina ebholeni ngiyakwazi ukuthi no ngishaya i-score prediction. Game ngisabona nje line up. Ngikutshele no ukuthi line up the way ingakhona singabuya ne-draw noma sithole win singayishayisa. Njengoba ngibhale kanje ukuthi ngifuna 3 goals ngifuna 3 points njengoba ngibhale futhi every match is a final. Futhi yonke ama-game manje lawasele ayahlonishwa kumele siwawine is a final. Yonke igame esiya kuyo manje futhi siku-final igame and amagoli njengoba bona siwabhala kanje uzongibona futhi ngale futhi ku-FNB olamthuthu uzobona ngizobe ngiphethe ibhodi futhi awafana abahlukile amabhodi wami every match iza nebhodi ngizobhala iscore esihlukile futhi nalapha mabe angiphosisi last season kwenye igame la FNB futhi bake bangibuza futhi ama-journalist njengani kanje bangibuza ukuthi igame uyibona kanjani before igame ngathi hayi into engiyibonayo kubafowethu iChiefs kuzokhona uLilepho thina kuzokhona uMfukeni noMakhoba evidence ngwanasese kwaba njalo mayithi bakuphela igame lobhuti wangilanda waza kimi futhi lobhuti we-journalist waze ngibuza ukuthi mfowethu kanti igame uyi-understanda kanjani uzokwazi ukuthi uMakhoba uyoskora noMfukeni sokuba uLilepho ngapha kubafowethu no angithi ngizokhuluma ngokwebhola uku-analyze igame mase analyze igame kanje ayikukhona umuntu esimzondayo sikhuluma into esibonayo ezoyenzeka. Uyathanda awuthandi kodwa sikhuluma into esibonayo iphinde yenzeke. Angisho kubema mangabe dlala neChiefs angeke ngithi weChiefs angeke ascore usho ukuthi makunjalo usuka unga-understand i-football. Ngisuka ngibona umuntu onechance ukuthi ascore uLilepho nakule game lesiya kuyo futhi le yange-26 umuntu ongaba nechance ukuthi ascore bona nami bangathiwa nawo lokubika ekhaya bona abantu abanechance ukukora bawu-2 uSilver noLilepho. Yiyo abantu abanamachance amaningi kakhulu ukuthi bangaskora mawadlala nathi thina baningi abantu abaskora ku-Pirates. Thina ukora wonke umuntu uNkwanazi waPolice uyaskora uMfukeni uyaskora umana wasese naye makafaka uyaskora Umbuthuma uyakora uRadio Pan uyaskora
uMaswanga uyaskora, uMbulu uyaskora. Thina wonke umuntu sinema scoring machine. Wonke umuntu osayine ngePirates kahle kahle i-striker sizosayina nje, but uPirates wonke umuntu osayinwe lapho uyi-striker uyakwazi ukuthi ayenze umsebenzi, bayakwazi ukudefenda njengoba ubona ungwana wasese-evidence uyakwazi ukuthi adefend ibhola emuva, ayi-striker uyakwazi ukuthi askore phambili. So ngiyayithanda lento yenziwa ngabafana njengoba ubona uwapolice izinto azenzayo, ulanda ibhola emuva aze nalo ijika khona la indoda ingena phakathi kwama-defender u-4-5. And into engiyithandayo kuyo le ntwana uwapolice i-behavior le ngisazoyisho nakanjani. Uwapolice cishe ngimfanisa no-Deon Hoto. Imisebenzi ka-Deon Hoto bhuti omdala njalo uma kuphela igame uyakwazi ukuthi azoshuta nathi abalandeli. Angiboni elinye iplayer ekwazi ukuyenza lento le. Abanye siyababona bashuta nabantu abaziyo elokishini mhlambe ifamily kanjani, yabo into efana naleyo. uDeon Hoto ungumuntu mawuphela igame uzoshuta nabalandeli. So Deon Hoto mfana sibonga ibehavior yakho. Nawe futhi uwapolice labafana laba hayi ukuthi mhlambe abanye ngibakhuluma kabi, but sikhuluma into e-right esibonayo, into abayenza e-right, asibakhulumi kabi abanye, but uDeon Hoto nowapolice ngithanda ibehavior yabo ne-respect. Uyibone njengoba kushaya i-penalty manje la, njengoba kade ushaya i-penalty beyideserve nje ukuthi ku-police uri ku-red yopana. So angithi bayakhuluma ama-playground nasuka singekho eduze, asazi mhlambe njengoba no umfana njengoba ana 9 goals bafuna umfana naye akhuphula ama-goal, but lento ikhombani ukuthi abafana ukuhlangana kwe-team yinto esifuna ukuthi no abafana bakhona ukukhuphulana. Ngoba uLandi Yopane bekazothi no njengoba ngiyi-striker ukuthi mina ngiyithathe uwapolice. Uwapolice akanawo umkhobho lo bhuti omdala, uye umuntu engimazi ukuthi i-penalty nakanjani iphakathi, but bathi nawe sinike umfana ukuthi ashaye i-penalty athole igoli number 10 naye number 11 abe sibabe nathi kuma-top goal scorer. Lento kade ngikhalela bhuti omdala usakhuluma ngekakhala ngathi i-top goal scorer yethu yaseligini uDeon we-Eros, Junior Deon we-Eros wekade kuyi-top goal scorer since thina singekho nala eduze number 11 kuma-top goal scorer. Naku sesila umfuke njengoba askore namhlanje, I think is goal number 10. So nathi sesiyabalwa sikhona ku-top 4 manje, sinawo ama-player wethu akhona ku-top goal scorer. Iyo lento kade siyikhalela nathi sibe khona, akuthi siphezulu kweloku or siku-number 2 kodwa kuthi u-top goal scorer asikho, kusho ukuthi no khona la kuleka khona. Kodwa naku abafana lento kade siyikhalela njengoba siyikhuluma lento esiyikhulumayo bayayizwa nawo abafana, bayakwazi ukuthi basihloniphe. Naku amagoli bayawashaya, nawo uMbutuma ushaya igoli. Ushayela uthini ngegoli likaMbutuma? No, igoli esha uMbutuma is a classic. Is a classic Strikers goal. Strikers goal. Amagoli lawa mangibaleka kahle abantu ade bawashaya asithi kula ma-player lawa khona manje kule generation manje umuntu ukwazi ukushaya leli goli uMabasa futhi. uMabasa igoli lakhe ugoalkeeper akalibona ukuthi lihamba kuphi ibhola, ubona selisene ulande netini. So nale goli eshaya uMbutuma ukhombise ukuthi uyi-striker umfana. Ngoba ubone ukuthi ucoach naye uZamile wamnika i-chance, umenzele i-favor wamnika i-chance noma angascore wathi nomfowethu ngene eground uzenze into odume ngayo uzothola igoli nawo kumfana sikaskori, ngoba makaskora kanje no-confidence iba high. Yabo into enjalo bhuti omdala. So ngizobonga kakhulu na uMbutuma, ngiyambongela ngoba naku usijabulisile ngoba besikhala ngegoli kumfana uMbutuma. Naku lento kade sikhala ngayo sekayenzile ngoba bese kazobreak record ukuthi adlala kuma-10 games angana goal as a striker. Ayijwayelekile kakhulu ebholeni. So naku umfana usijabulisile, naku umfana uwapolice ushaya igoli, naku uwapolice naye ushaya igoli, naku umfukeni ushaya igoli. Master Chef futhi I know uMaster Chef udlala ibhola elilula, wazi elilula kakhulu, wazi lento yenza izinto zibe lula. Wazi lento enzima iba lula the way ayenza ngakhona izinto. Wazi into eyakwazi ukubamba ibhola i-10 nika umuntu. Wazi amaphasi wakho ilawo Modric, Lucas Modric, amaphasi wakho Master Chef ilawo kaModric, the professional. Wazi kunabantu ubabona ukuthi no lo muntu uyadlala ibhola but unokuthanda afake kakhulu ushukela ube mningi kakhulu. Master Chef udlala i-professional. Wazi noma afaka leyo shukela unormal awube mningi kakhulu. So ngiyayithanda i-player kaMaster Chef kakhulu. Wazi kade ngizwa abantu banokukhuluma ngaMaster Chef ngingam-understand nami ngithi no la ngathi saninde engekho, kodwa naku sengiyambona umfana ukuthi hayi no into azanayo no iphezulu kakhulu. Mondesi awuyivala sithole sizwe ukuthi uthini baba. No sengizovala ke man of the match uwapolice. Apolice umfana usazoya kude
ngoba o-Atletico Madrid o-FC Porto la udlala khona uBenny la thatha khona i-Champions League ngiyayibona ngathi iya lapho futhi. Hayi siyabonga bhakane. Injalo lento asibonge ibhuti omdala. We talk football SA. Naso-ke asibonge. Football SA. Injalo lento.